Khona manjalo isigodi iSouth Africa nasi isigodi yasibona isigodi uma isigodi sinje qinisile ngithi kuwe alikho itshelo hlala phezulu kwelinye kuze kube ngunaphakade baba mswele fudulula akatusize laba baswele yo emhlabeni amazafwethu fudulula akatusize laba baswele yo. Khona manjalo isigodi iSouth Africa umholi qabula maketa ngobupha no stop and go sima yedwa njengelanga nembezo odlufakazi uyabona kuno stop and go khona kufika thina suvule kodwa sibe simisodwa njengelanga yabona ilanga aninamakhelwane aninamzala kodwa babhekelele bonke abantu bakaNkulunkulu senza njalo kusimadwa njengelanga ukuthi sizobheka ukuthi izinto zenzeke ngendlela awusiyabonga kakhulu umasipala olethe lokanakani yebo siyabonga kakhulu umasipala waNongoma ukuthi ke entweni esikhulume ngayo beyigcine siyamthanda umuntu esithi sikhuluma naye agcina amazwi akhe siyamthanda umuntu ofika thembise bese yenza bayikhomithile izolo umasipala waNongoma wathi uzoletha TLB le ukuthi ilungise isite kamama onukubezwe umfana kuze lo mama semsole inyembezi ukuthi sakhe indlu siyabonga kakhulu sengiqalile sengiyabonga siyabonga kakhulu masipala nayi TLB woza nkabi yami gibela ku TLB azisha sami nkabi sisebenza siyabonga kakhulu hayibo mama basakhala kuthaba Dabezeta wena ohlanga Mthiya qondisa ohlelo uNongalo umsweli induna yenkosi nezinduna zonke zenkosi insizwa ibutho abavela eminyangweni umfowethu umdluli omama bethu bonke nomama usingaye sidangele ingane zakwethu sidangele kakhulu ngoba umsebenzi wensizwa thina sawuchazelwa kahle sikhula kusuka phansi sikhula sawuchazelwa kahle umsebenzi wensizwa ukuthi insizwa umsebenzi wayo yini usekhulume kakhulu somkhanda wathinta izinto bekufanele nami ngiyithinte ngoba useyithintile ngeke ngisabuyele emuva bafethu nemzwile kodwa ngicela ukusho kulokhu ukuthi kukhona into ebhlungu ebhebhezela lesi simo la emphakathini niyayibona lento yokuthi kuthiwa kuyaxoxa ngoba lesi sifo somkhanda nawe Mthiya nawe babumsweli sihlasele igodi ezakhe zaba isibongo esisodwa iningi lazo uthothi kulesi asigodi lapha ngaphesheya kwakho abantu bakwandabandaba so izinto eziningi ezenzeka lapha yana zenzeka omama bezazi beyifihle zize zibe isejwayezi kunezingane ezingenazo ngisho itifiketi eno 14 15 years engenazo itifiketi ngoba ayikwazi ukuyokwenzela isitifiketi ingane izalwa ubhuti wala ekhaya enganeni yala ekhaya
lento izijwayeleke kangangokuthi uma ngabe kuthiwa kuzanywa ukulungiswa leyo nto kuxabana imindeni eminingi ungayithola ixabene insizwa zandawonye izalwa obaba balama nayo kazizwani sisabathe sakhe ibutho lenkosi alakheki kanti abantu baxatshaniswe ukuthi umfowethu uselale nengane kadadewethu ngenkani wayizalisa ingane lengane ayikwazi ukwenzela isitifiketi ngoba udadewethu una 40 ingane na 15 mayihamba ingane yeHome Affairs bazofuna ubaba wengane ngenxa yeminyaka befuna ukubona ubaba wengane ukuthi lengane izizale lengane nje ine 15 ubani lo lale nayo icindezelwe leyo nto kangangokuthi umuntu angazakhula abemdala engenaso isitifiketi so imthelela yalezi izinto ezenziwa yilabafana iningi leyo ngane ezalwa usisi ingane kasisi wami umshana wami izaliswa umfowethu izokhula ihambe yenze lezi zinto ngoba vele iproduct yento ebhedayo siyacela bomama bami ikakhulukazi njengeinsizwa kuyasikhalisa ukuthi nifukamele izinto ezifana nalezi mina nje nginolwazi ngama lapha phambi kwenu ngihlezi ngikukhuluma zonke izinsuku nginolwazi lwalento ezenzeka lapha egodini ezifihlwa abantu abadala insizwa lezi ziyafuna ukuyilungisa lento ifihlwa abantu abadala uzuthola umuntu esebulala intombazana eyibulala ngoba kade ishayela la igcekeni ekhaya kithi esuku umfana nengane la ekhaya engazange ayihlawule ingane azongena la ekhaya shaya intombazana la igcekeni umama athula umama asuku umfana ngelina ngakhipha umesa ayigwazele khona la igcekeni ayibulala siyacela bomama kubhlungu mase kuvela kanje kodwa siyacela ningafukameli kuze kweqe siyacela insizwa zikhumbuleni ukuthi nizinsizwa bafowethu zikhumbuleni thini ngamaphoyisa emizi yobaba nomkhulu bethu ningavumi kwenzeke lezi zinto insizwa lezi ezisebenzayo ihamba ziye ematohweni ibuye ithengele insizwa lezi zinto eziphuzwayo ethi noma esenza into wrong ungavumeleki ukumtshela lo muntu ukuthi wenza into wrong ngoba yini ujwayele ukuthenga amahewu uma ebuye emsebenzini asikwenqabeni lokho insizwa zakithi inkosi isibizile ngonyaka ophelile yasinikeza umyalelo oqondile bengicela yonke insizwa yala kwaMandlakazi ayisondele kulento esikuyo sondela kulento esikuyo sibizeni endaweni zenu uma kunesiqhwaga endaweni zenu sibizeni yithi iqhwaga silwa lonke izwe leli akakwazi umuntu ayisiqhwaga amayidakwa amambawu la sibizeni sizolungisa isimo emphakathini sihlebele uma ubona uzokwenyanya kungowakini sihlebele thina sizofika akekho umuntu ongasehlula njengoba sibaningi kangaka eyedwa ebhizi elala nezingane zabantu ngenkani ukulala nezingane zabantu ngenkani endaweni okhulele kuyona ubulala isigodo kokuqala uzozala ingane uhluleke ukuyihlawula leyo ngane kulesigodo okhulele kuso mawusuhluleke ukuyihlawula usezukuzwana nabafana bakubola kwalengane buyanda isihlava siyanda sigcwala umphakathi wonke isihlava so asikuzameni uma uzela ingane wehluleke ukuyihlawula kulonyaka zama ngonyaka ozayo zama umuntu uhlawulwa ngisho sengangami wakho umoya wokuthula emphakathini ngoba imali bayayithola abantu njoba beswenka banayo imali njoba bephuza utshwala banayo imali mase bedakiwe bengenazi intombi babuya komama bethu kanti kuyinhlanhla ensizweni ukuqonywa uma uqonywa insizwa uthandazelwa imindeni emibili uthandazelwa umndeni wasekhweni lakho uthandazelwa umndeni wakini bekufisela impumelelo ngoba abakini bafuna umakoti abangale bafuna inkomo so uthandazelwa imindeni emibili mawungenayo intombi nezibhadi mungenayo nje intombi nezibhadi nanokuthi ke nje umfana mase na 16 kuyaphezulu inkinga ukuthi wena ungangabi nayo intombi ngoba kukhona imizwa yomfana njalo ekseni emkhumbuzayo ukuthi umfana wena wenza njani ngaleso sikhathi uzohamba kuyezalukazini uyoyigilisa imikhubo oyibona ku TV insizwa zakithi inkosi ikhulume into eqondile akekho umuntu mfundisi akekho umuntu okholwa ukwedlula insizwa akekho umfundisi kuphela okholwa ukwedlula insizwa ndaba ezithu akekho umuntu okholwa ukwedlula insizwa iqala ngokuthanda udade wabo ithanda umama wayo ithanda ubaba wayo ithanda izihlobo zayo iqambi yothanda intombi uthando lugcwele kuyona awukwazi ukuqonya ungamthanda umuntu uqale ngokuthanda abantu bakini kuqala ngaphambi kokuthi uyofuna itoho insizwa iqala ngokucenta igceke ngoba ukuhlakula emobeni nokuhlabula le edumbe embileni nokusebenza emayini kufana nse nokuhlakula la ekhaya
kunesikhathi oyibekela sona ukuthi lolu khula afana ngiliqede emsebenzini ngingenwa ngesikhathi kuphunywa ngesikhathi qala la igcekeni nakekela igceke lakini nakekela izingane zakini yiba nendaba nodadewenu muna imali phathela udadewenu isigqoko phathela udadewenu ophaqa uzokwazi ukuthanda intombi ngaphandle ni izinsizwa ziganga ngezalukazi nje zivilapha ukucenta amagceke ukucenta igceke kukufundisa umsebenzi umuntu wesifazana ayiwo umuntu wesifazana umsebenzi ufuna uthando thanda igceke lakini thanda odadewenu thanda indawo yakini vikela omama hamba kuyoqonywa emva kwalokho asingayenzi into engalungile inkosi siyaphoqa la kwaNongoma sihlala nesilo umuntu ohlonishwa umhlaba wonke uhlonishwa ngisho ofisho olwandle isilo njalo uma kukhona into esiyenza ukukhemeza izulu okukhombisa siqhumene ngqo noNkulunkulu asikwazi-ke bafowethu ukuthi thina singaba isibonelo esibi kangaka ezweni emva kwayo yonke lento eyenziwe inkosi into yokuqala ezophuma ku-TV ukuthi kwaNongoma kudlwengulwe isalukazi impoqo funa siyiphimisele ngamathe lento siyenyanye siyiqalekise sihambe siyoba izinsizwa emakhaya insizwa akayibuyele emxhakweni insizwa ayikho into efundiswa umfundisi esontweni engekho emxhakweni ayikho ngisho eyodwa einsizweni akudlwengulwa kuyashelwa kuyancengwa intombi mawuyishela lapha emfuleni ikuthela ngamanzi isuke ikunikeza ezinye intombi ithuba lokuthi kayihambe ukuze yona izobuyela emanzini yokha amanzi uthola ukukhuluma nayo isiyodwa inhloso yokukuthela ngamanzi kusuke kuyileyo isuke ifuna ubuyele wena emfuleni senizokhuluma nibabili laba abanye amabhakede abawachithekile bahambile ekhaya bazofike izisho lezi ezinye ingane ukuthi le ntombi le ukhona insizwa kanti abandaba eyichithisa amanzi emfuleni so ke njobe singabuyi nayo ikhamanzi yona emfuleni kanti intombi bikunika ithuba lokuthi laba bahambe ingabi necala ekhaya usalithoba ithuba ikunika ithuba lokuthi ukhulume namagama osamba ukwakhuluma phambi kwezinye intombi isuke sikuqomile mayikuthela ngamanzi musana ukulwa Dabezeta wena ohlanga abafundisi babundabandaba babugumbi omama aba correctional services babunqumala babumsweli ingwenya ehamba nondodakazi mamsweli ngiyabingelela kakhulu lokhuluma uNhlanhla Mdluli wedlula logistics ekhaya kusolundi emabedlana ukuthi mekhuluma ungwenya ngithi ingwenya yazi ikithi ngwaceza ngoba manje bafona bayalwa abantu bamlwisa naye uthi hayi uMdluli akusiyo owasiceza owasemabedlana cha ngithi phela kufanele ubaba ungwenya akazi wasemtubatuba akazi emabedlana so ke nimbekezelele ngempela sikwazi ukukhuluma nathi sazokwenza ngithe ngiyibona lento kade la ubaba uMsweli yenzeke kule ndawo yakamandlakazi ngolesihlanu ngamfonela ekseni ngomgqibelo ngathi ngwenya ngiphathe kabi kakhulu lento eyenzekile asinawo nathi imali ngathi abantu besibuka ngwenya manje emakhaya ngakusasa mase abaningi sebeyafona ezifa uMdluli unemali eningi manje bakusaka logogo ngizocela nje ngenkulu inhlonipho ngithe sikufakile ngacabanga ukuthi no build it ngithenga kakhulu lapha ngiyakha ngisiza abantu sizwe umphathi umdu angaselela ngani bathi angize kuseni Friday ngithe ngikhuleka kubona bathi bazongithinta ngithe ngomgqibelo balishaya ucingo bathi bazonikela ngo20,000 material nansi asihamba nayo kuthe kusenjalo ebona lento besiyipostile yakhona la kwagogo kwaNkosi kwakhona usisi noNhlanhla waseFriday somabhizinisi wakhona la eZululand inkampani yakhe umqhelo wethu naye wasinikela ngo10,000 so ke ngoba sila nethimba ledlula logistics no build it ngiyathemba ukuthi kuzoqaleka kuzoqhubekeka imaterial thina esidayisayo inhlabathi leyo kwakhe indle kagogo futhi kuzofika ama truck edlule lethi ihlabathi eletha amatshe crusher stone river sand kuze kuqaleke
bashilo base Correctional Services bathi abakwazi ukukhuluma kakhulu asikwazi babambezela seyidlula so ke umphakathi wakwethu siyathemba ukuthi ngoba sikanje mhlawumbe emva kwa 2 months noma emva kwenyanga sizobuya futhi babomswele sibizile indlu isiphelile ngoba kubalekile noma siyakholelwa thina ukuthi ngahlala kusho njalo kuthiwa umasipala uhulumeni nathi futhi simhlangabeza uma sikhona sikutholayo ushilo udide sigqemeza umthiye ukuthi uyasikhulekisa so uma khona sikutholayo kubalula uhulumeni simhlangabeza ngendlela osifica ngendlela singahlale sisho sithi hayi silinde uhulumeni silinde ubaba ukhansela amakhansela ayazi athi aqhamuka nje abantu babathuka ngasonke isikhathi kanti ngempela nabo izandla zabo imfishane kodwa mase ngosomabhizinisi singo build it nabanye abafowethu abasibukayo la kubalulekile sibahlangabeze sibonga kakhulu baba Nongalo ngisakhuluma kakhulu ngenxa yesikhathi kodwa mhlawumbe ngizonikeza nje baba uMdu ukubingelela from build it so siubuild it ke sithi angeke kwenzeke okunjenganalokhu phakathi emphakathini esiphila kuno esisebenza kuwona kungabe bikho esisukuma sikwenze ngoba lokhu kuyisinzo esibi okumele sisigxeke ngazo zonke indlela abantu besimame nezingane ithina abantu besilisa kufanele sibasukuma sibavikele uma ngabe sekuphenduka kuba yithina futhi esibahlukumezayo sisho ukuthi ngabe baphephile mabehle nezilwane ngoba phela thina sabantu ithina kufanele sibavikele abantu besilisa ithina kufanele sisukume sime emakhaya kobaba sigade ukuthi akukho isithe singenayo sizowona emakhaya mase kuphinde kujika thina abantu besilisa sona emakhaya sithi abavikele obani siubuild it wasolundi ke sithi sidabuke kakhulu ngalesi sehlekile kodwa ke sibonga ukuthi iAnda Msweli Foundation isukume isiqoqe ngibonga umfowethu umdluli ofike wazongithinta nami ngalungisela lutho kodwa ngase ngithi ngoba ngiyayizwa ubukhulu benkinga futhi ngikubonela kusenkundleni zokuxhumana akube khona esikuhlanganisa nje ngobuild it kube khona esikulethayo ama blocks nje bese siwabonile phambi kwethu ngicela usekhona iload no half esazofanele ifike futhi okuyibalance imnikelo esiwenzile ukuthi kwenzeke lokho esikwenzayo egameni lethimba lami na ubuild it wonke sifisa ukuthi umphakathi awusukume ubambisane silo nobugebengu siye phambili ngiyabonga siyabonga kuthe makuvela umbiko ukuthi kunesimo esibe kangako esenzeke la sathi asikwazi ukuhlala nje su Correctional Services engathi kasiboni kodwa ke kwakhona ukuthi ayi makusukuma mina kuzothiwa ngathi kunokwenzelele ngoba phela indawo yangakithi le ekhaya ke mina kungale nje umunyuka nje uthi ushona ngale safundiswa ke thina ukuthi ungakwenza konke kodwa akwazi ukushaya nomphakathi ongakini usesimene esingacacile kukhona intervention engenzeka ngase ngithi ke amandla wona abe khona kwa Correctional Services sengisho ikhwepha into esingabi nayo ilokho kokuthenga ngase ke ngixhumana nobaba umsolo athi mina ngiyabona ukuthi kunento ebuhlungu eyenzekile makukhona ongazameka asikhulume wayesethi cha singakhuluma ingakho ke namhlanje silapha kodwa bengeke ngifike ngedwa ngoba ngithe uqhela ngomsebenzi ngase ngithinta ke iprovince ngazi kahle ukuthi iprovince izothi cha nangu ubabugina umuntu engimlethile namhlanje ubabugina Nkosi yesizwe ndabazitha induna umphakathi wonke nakubhuti Sigqeyi sanibonani I think ubaba uMsweli useyichazile lento thina siletha ikhwepha imaterial isifikile bengimbuza nje ubaba uMsweli ngithi iplan ikhona usize ongakanani wendlu manje ubaba uMsweli uvelo wathi nje ubhuti uMsweli uthe umfana yeah uthi hayi konke nizokubona yabona so bese ngikhuluma nobaba uNcumalo ngithi baba uNcumalo kufanele sithole lento uma sefikile ismen idini kufanele sisheshe sibone ukuthi iplan siyithola kanjani basilungisela indawo siqala nini ngoba into angithanda ukukhuluma mina kuyakuthiwa akube imisebenzi ekhulumayo siyabonga ithuba leli umuntu omnikeza lona ndabezitha amageba nezinduna zenkosi siyakhuleka kini bese sibingelela kakhulu abafowethu bonke abakhona mama wami siyakubingelela ukuqala nje ngiyafisa ukuthi Nongalo mfowethu ingwenya siyabonga kuwe
futhi sibonga ngokujulile kakhulu asazi singakubonisa kanjani ukubonga kwethu. Size lapha njengesizwe sakwaMandlakazi, njengeinsizwa zakwaMandlakazi, amadoda akwaMandlakazi. Ngomhla ka-26 November yathi inkosi izobujuba amabutho, inkosi yaseBhanganoma yavele yathi nje eqhulwini yathi impi engiyiphakayo la kini eyokuthi nihambe niyolwa nokuhlukumezeka kwabesifazane nezingane emakhaya, ngoba kunesihlava esibi esithanda ukwenzeka emakhaya. Asazi ukuthi inkosi yayiboneni ngoba ungangalokhu kwakungakenzeki. Sinabafowethu, umfowethu uKhathide owusekela likaMdidiyeli benontshathu ugodo bangawusekela kunoMdidiyeli umntwana ufunda. Bese sese office sisakhanda iprogram yohamba singena igodi zeyinduna ukuthi sizawuhamba kanjani ngoba kuyaziwa ukuthi bekungama holiday kaDisemba. Besihlakene nje enkantolo ngenyanga edlule sithi sizoqala iprogram yokuhamba simobilize insizwe egodini ukuthi insizwa ayingalali kunemonto noma kunomuntu endaweni ongatholakala ukuthi uwenzani noma ukanjani bese sixhumana. Kusigcemeke engeqiwa ntwala lokhu nongalo. Sibonga kumsebenzi wakho ukuthi usivezele. Uma uyiveza lento sine group ekhona amabutho akwaMandlakazi. Ubese sifakela yona usekela Mdidiyeli okundabandaba sathuka sonke. Kwasho ukuthi uNongalo useyichazile wachaza nohlelo. Sithe uma sifika komkhulu yasiphaka inkosi. Yathi asithinta insizwa zendawo ezikhona la zikwazi ukuhlangana sibuka izinto zokuphepha ngoba kukho konke lokhu esikuzwayo kuyizindaba ezimnandi mhlambe besingeke sikwazi ukwenza, kodwa iqiniso lithi amandla nobunsizwa insizwa zala zinawo futhi zingakwazi ukuba namandla angaphezulu kwalezi insizwa ezizinswela boya zikwazi ukubhekana nazo ngqo. Ngithi ake ngithathe nami njengokomkhandla ukuthi cha ngeke ngibonge nje isimo okuyiso la noma besihlanganiswe yinto ebingeyinhle isiqalo sayo, kodwa njengamanje sekubukeka kuyinto enhle kunezivakasha ezikhona ezisivakashele iqhamuka indawo ngeindawo ezihambe ngokuphepha zaze zafika kule ndawo yakithi kwaMandlakazi. Ngithi siyakubonga enkosini lokho. Bese ngikhuluma ngokuthi ke ngibonge kakhulu kwabathe uma ememeza ubaba uMsweli kwaba khona abasabela ngokusheshsha noma abanye beshone phansi singephakame sonke, kodwa laba abaphakamile ngithi uNkulunkulu ababusise. Sibusisiwe isandla esiphayo kunesandla esigohlekile. Ngibongele kakhulu baba uMdluli ngesenzo enisenzile noBhildithi ukuthi nifike kule ndawo ningesile ukuzocela noma nizofuna umsebenzi, kodwa nise nje ngokwesandla esinomusa esiphuma kuNkulunkulu ngoba uyena odalile. Konke okwenzakalayo thina besingakwazi singakuhlelile, kodwa yena wayazi ukuthi kuyohamba kube nezigameko enje. Akukuningi ebengingakusho, ngiphakamisa nje ukuzobonga nomkhandlu wami ukhona nazo zonke ihambeli zethu sithi siyabonga nizosenzela khona kule ndawo. Ngibonge ba.